Nkosi yamakhosi, Thixo mhle, Nyazulu ezulu, ngiyakhuleka ezulwini lakho. Amakhosi ezizwe, obaba befundisi, nabagcotshwa bonke abakhona ngekhundla zabo, umndeni wakwahlambisa. Ngicela ukunibingelela egameni lenkosi yethu uNyazi. Amen. Nkosi yamakhosi, sibonga lolu suku olukhulu kangaka. Suku oluyingqophamlando. Zonke izinsuku Nkosi yamakhosi usenzele izimangaliso zakho zasezulwini. Sithi usuyiqedile kodwa usuku nosuku bese usenzela isimangaliso. Siyaqala ukubona lokhu sizingane zaleli bandla. Asizange sikuzwe futhi nokukhulu kangaka okwenzayo emhlabeni, kodwa namhlanje usiqophela omunye umlando Thixo omuhle. Silapha ke bayingcwele kungezwi lonyazi lwezulu. Amen. Silapha la inkosi yamaNazaretha iqopha umlando khona. Bathi ke abadala, Nkosi yamakhosi wathi einsukwini ezidlulileyo uyohamba ubuye esiqwini senkosi yesihlanu. Namhlanje sizofakazisa lokho ukuthi ngempela ubuyile Thixo wethu. Ngoba uma ngabe kuqala lo msebenzi, uNkulunkulu omhle ugubha usuku lwakhe olukhulu lokuzalwa. Kodwa sawuqala lo msebenzi ematikwe, la kwakufanele inkosi yamaNazaretha kube khona umsebenzi wenzayo. Sibheke ikhaya elalinempilo engeyinhle noma engekho esimweni esihle, kodwa umndeni esaqala kuwona sathi siyafika kwathiwa safika ngoLwesihlanu. Kwathiwa ngoLwesithathu oludlulileyo kuqhamuka umndeni wakhe waseNdwedwe wambutha lo muntu wamthatha, asazi ukuhlala kuphi ngapha koNdwedwe. Kwabe sekuphuma umkhankaso kuba kubhekwe eminye imizi. Sayihamba imizi yaseMaqadini yaba mthathu, sahamba imizi yaseMaphephetheni yaba mine. Sathi kodwa sesibuya, ukhona umama ohlala lapha phesheya wayethi anoke nibheke nangalapha emkhukhwini khona mhlawumbe imizi eniyoyithola. Ngoba okukhulu kakhulu kuba uNkulunkulu omhle bese yayibheka inkedama azehlele ezulwini wezemhlabeni. Amen. Siyafisa ke ukwethula umkhandlu wonke oyingcwele ukuthi la ikhaya kabasiko amaNazaretha. Kodwa lo msebenzi ngoba abangasekho bala ikhaya babonene nonyazi lwezulu, ababonene khona esingazi khona. Lo muzi njengoba ngisho ukuthi wakwesi8 sase sihamba ntambama sathi masilapha phesheya eGqumeni kunendlebe uround la kuhleli khona omama la. Kwakuse kunomoya ngoba sekuyikhathi zantambama yayipequka kanjeni uthayela wakhona. Sase sithi ayasilandele le ndlela ke siyobona lo wamuzi. Sathi masila sabona naku kunekiwe uthi kunabantu abahlalayo kunendle ekhumileyo ebila sihleli khona obonayo ukuthi kunemfanto ukuthi ngawa noma inini. Ngapha kukhona izimbili ezakhiwe ngodaka obonayo ukuthi nalo njengoba izulu linetha nje zingawa noma inini, kanti basebekhunjulwe ezulwini. Njengoba ke silapha umsebenzi omkhulu kakhulu esingakaze simbone ngisho uhulumeni wenza. Uhulumeni yakwakhela nje RDP nansi khona la ekhaya, kodwa la ekhaya bebeyidinga kodwa abazange bayithole. Ngoba bebezofanele bathandwe bona ezulwini. Ngoba uNkulunkulu befuna ukuthi namhlanje sibe kulolu suku lokuqoshwa komlando.
Amen. Lo msebenzi wonyazi lwezulu namhlanje elizowethula la sange simbone uhulumeni ehlanganisa u500,000 bese ethi unikelela abantu. Lo msebenzi wonyazi lwezulu namhlanje lendlu lesibonayo inama bedroom awu3 phakathi. Ane furniture phakathi. Ine sitting room eno sofa. Kunekhishi lapho linama built-in amakhabethi lawakhelwayo phakathi. Kunalendlu ewu2 room la eyenza leza zindlu ezimbili bezilapha yana. Ngoba yonke into eyenziwa unyazi lwezulu iphenduka ibe nkulu. Lo msebenzi udle $500,000 uNkulunkulu enikelela abantu abaswele abehlele ezulwini wehlela bona. Nkosi yamakhosi ke bekuthunywe thina sizingane. Yingakho namhlanje siwuthula Nkosi yamakhosi umsebenzi obusithume wona. Kuleli khaya ngoba ekugcineni umuntu omnyama kufanele ahamba ayongena eParliament lakhe angene endlini yangasenhle yabadala. Yingakho kwakhiwe nalowa rondo. Njengoba sisho sithi unyazi lwezulu liyamhlula uhulumeni. Ngoba uhulumeni uyazi ukuthi lo muntu ufanele ashisa impepho kodwa umnikeze ispace esincane kanje amakheli RDP encane engaka bese ethi sekuphelele lapho usuyoyibonela wena. Kodwa lo mndeni ukhunjuliwe wakhelwa zonke izindle bezikhona la. Akekho umuntu obelala endlini ewayo osezophinda lala endlini ewayo. Namhlanje banekhaya banomuzi banazo zonke izinto ngokuthandwa uNkulunkulu. Sifisa ke ukwethula lo msebenzi Nkosi yamakhosi obusithume wona. Ngoba umsebenzi wakho nyazi lwezulu la ukhumbula khona abantu bakho abasweleyo. La Nkosi yamakhosi ungakhethi ibala lamuntu. Namhlanje ukukhombisile Nkosi yamakhosi ukuthi awukhethi ibala lamuntu. Uzange uthi ngoba laba basiwa amaNazaretha ngeke ngaze ngabe anzela into enkulu kangaka. Kodwa namhlanje Nkosi yamakhosi ubenzelile ke siyababongela. Yingakho ke sithi umlando ubaluleke kakhulu. Ngoba uma ngabe sesiphumile la ekhaya usuqala umsebenzi sebeyaqala bayawukhuluma umlando wakho Nkosi yamakhosi. Sebeyasho ukuthi kawuqala ukungena kulomuzi wakwaHlambisa. Sebeyasho ukuthi ngelinye ilanga uBhombela wangena emzini wakwaHlambisa walala futhi khona. Angeke ngiyikhulume kakhulu leyo siyoyekela bona abala ekhaya bayichaze bona ngoba ibona abayazi kahle ngoba yala ekhaya. Kodwa sithi Nkosi yamakhosi ngelinye ilanga usesiqiniso sokuqala ubutha lo msebenzi wakho wafika emzini wakwaHlambisa bakulalisa. Namhlanje indonga zala ekhaya bezinje ziwa. Akizokuba mude kakhulu Nkosi yamakhosi kuyasinda nokuguqa phambi kwesihlalo sobukhosi. Kodwa okukhulu kangaka asazi ukuthi siyokubabaza kuthini. Siyabonga ke Nkosi yamakhosi. Siyabafisela ke nabomndeni wala ekhaya ukuthi baze balenze libe nokuthula leli khaya. Amen. Ngoba sayihamba yonke imizi kodwa sazi ukuthi sangena kanjani ekugcineni la ekhaya. Sathola isimo sakhona sisibi kakhulu. Wase Nkosi yamakhosi ubenzela lento enkulu kangaka esingakaze sibone emhlabeni. Njengamanje siyafisa ukwethula futhi ukuthi uma uMamsomi uthe njengoba kukhisimusi ucela ukhisimusi bangakuthengi la ekhaya kunokumayo okuningi okulapha everandi. Kuse ukuthandwa ezulwini lokho. Siyafisa ke nako ukwethula emndenini walapha ekhaya ukuthi umama usiphathisile lapha ya. Lesonto elidlule ke sizwe nesimangaliso Nkosi yamakhosi. Masifika lana sekuqhamuka
esinye isalukwazi nje la sifike sithi nina yini laba bathunywe unyazi lwezulu ukwakha lo muzi sesiyavuma sithi yebo mama usethi hawu wazi wahamba kahle uMamsomi sibakeke ukuthi ukhuluma ngoMamsomi muphi athi hayi isalukwazi salomuzi lesi siwuMamsomi sase siyajabula sathi hayi inkulu le ndaba ngifisa ukuma lapho Nkosi yamakhosi ngoba asesiwethulile umsebenzi baba obese kade usithume wona Nkosi yamakhosi iwona usithume wona nebandla lonke lamaNazaretha nomphakathi wonke iwona umsebenzi wonyazi lwezulu lolu njengoba sisho ukuthi ayikho into enkulu emhlabeni edlula unyazi lwezulu sikhuluma ngezinto ezinjengalezi Inkosi ibusise nikuzwileyo.